sengize ngabhetuka amehlo bakwethu ko YouTube ngifuna iDubai enemiliyoni angiyithole. Angazi bafowethu noma ifoni yami seyifile yini noma seyidinga ngiyoyisa ko mechanic ifoni yami. Bakwethu ngibhudule ngifuna nje iDubai enemiliyoni angiyitholi bakwethu ngicela ningisize. Type fast la ku comment section ukuthi itholakala kanjani iDubai ingoma kaMthandeni SK featuring Mahu enemiliyoni iDubai itholakala kanjani bakwethu angiyitholi nhlobo 11 minutes past 12 isikhathi manje since ngo6 ekseni ngifunana nale Dubai enemiliyoni angiyitholi ngicela ningisize ngane zakwethu. Awu mangilahlwa yinina ngiyoxoshwa ubani ngicela ningisize ningitshele la ku comment section ukuthi itholakala kanjani iDubai ka SK featuring Mahu enemiliyoni. Isambane News sibuya nazo sishisa.